ubuphelele media. Wayethe hlangana amakhosi ngiyathokoza kakhulu ngikhululeka ngihlala phansi umphathi wohlelo ebezitha umntwana waseyibindini umphathi wohlelo Hlonisha MSC Kapisa okhawula ngibingelela kakhulu kulezi sikhathi undunankulu wesifunda saKwaZulu Natal ngibingelela kakhulu undunankulu wesizwe nesilo nesihlalo inkosi yaseMadungeni usuqhiliza labesilo ngithokoze kakhulu ukuthi ngibike anokuthi angihambi ngedwa ngihamba nayo endlunkulu yabesilo endlunkulu yonke endlunkulu oqala ngithokoza kakhulu mngankosi ngamhle indlunkulu Gatsheni okwaLinduzulu ngamhle ngithokoza mngankosi indlunkulu Mdolomba indlunkulu wasemaXhobeni indlunkulu uMawewe indlunkulu wasemashobeni ngithokoza kakhulu kubafowethu nodadewethu nina besilo ukuba khona kwabo kubalekile kuba nabesilo kubalule ukuthi eminyakeni eminingi lokho ngangena esihlalweni ngiyathokoza kakhulu ukuthi abantwana benkosi abazalwa isilo esibuzile bakhona nabesilo kanye nathi ukuzobungaza nokuzohlanganisa nokuzokhuleka kanye nesizwe kulolu suku lwanamhlanje ngiyathokoza kakhulu bomageba engathi inkosi inganibusisa nina besilo ngisasendunkulu buyo endunkulu ngithokoze kakhulu kubatwana abangomkhulu bami abafana nomntwana wakwaMenya okhona futhi abomdidiyeli wamabutho esifundazwe ngiyathokoza nabesilo omkhulu aye nobaba bami nondlunkulu abagana abatwana nabesilo ngiyathokoza nani ukuthi nikhona nina besilo usuku lwanamhlanje lubaleke kakhulu ngithi ngokukhethekile okukhulu nangenjabulo ekujuleni kwenhliziyo yami nasemkhulekweni yami engihleza ngikhuleka nsuku zonke ngiyazi lwezulu Shembe ngiyathokoza ukuthi ukhona nawe phakathi kwethu Manezaretha ngiyakhuleka ngoba ngimukela nje unyazi kimina ubaba ongizalayo wangishiya ngoshembe ngidumba unyazi lumama lubaba kimi umntandane ngoba nazi ukuthi isilo asekho nendlovukazi okuyibona abangiletha lapha emhlabeni okwakuyilo usuku lwayizolo kade silibungaza kodwa ngisaqhubeka khona lapho ngiyathokoza kakhulu ngiyazi lwezulu ngiyacela Manezaretha ningibongele kakhulu uShembe nisho nje uamen umkhulu ukuthi ingwenyama iyamukela futhi iyamthokozela kakhulu ubaba ukuthi uphakathi kwethu ngiyathokoza nyazi lezulu bandla lonke lamaNazaretha nina besilo ubuhlobo benu nendlunkulu nobuhlobo
bami nani busuka kude. Nina besilo ngicela ukuba ngiphakamise onke amakhosi akhona phakathi kwethu. Kwathi unyaka uvulwa leli tshe kuqala ukuthi kwenziwe umkhosi welembe. Umntwana wakwaphinda ngene nesilo sakwakhetho omthandayo. Nina besilo bawubamba lo msebenzi waba yisibusiso. Isibusiso esikhomba ukuthi ngoba ngaleso sikhathi uShembe naye wayekhona. Namhlanje kubungaza leso sikhathi nalolo suku njengoba kade esho nje umntwana waseyibindini ukuthi sizomkhumbula uShembe nesilo esasikhona ngaleso sikhathi kuqala ukuthi kwembulwe leli tshe ukuthi kwakwenze njani. Nina besilo ngingasho ngamafushane izulu lanini nje njengoba nilibona nje namhlanje. Ngiyathokoza Nyazi lwezulu uba khona kwakho phakathi kwethu njengesizwe, njengomprofeti wethu isizwe samaZulu. Siyathokoza ukuthi ukukhumbula umlando mhla isilo noNdunankulu kaZulu kanye noShembe owayekhona ngaleso sikhathi. Zonke lezo izizukulwane zikhona namhlanje, zihlezi lapha emva kwami. Mina besilo kusho lukhulu kanguthathi kancane. Kusho lukhulu ngoba siyazi ukuthi kungani ukuhlangana kwethu njengesizwe. Webantu bakwaZulu niyake niyibuze ukuthi kungani njalo masenza imisebenzi yethu izulu libe nje. Niyake niyibuze lokho, mina ngiyayibuza ngiyiphendule futhi. Ngiyazi nina besilo ngithokoza kakhulu. Ngicela ukuba ngibonge kakhulu umeya yalapha kwaDukuza. Ngithokoza kakhulu umhlonishwa meya. Ngingaze ngikhohlwe ngiqhubekela kwabanye. Unyaze likhulume meya ukuthi akuthenge iplan. Ngofakazi sibaningi nasizwe sonke sikaphuma nomageba sikhona. Nina besilo lokho okubikwa uNyazi lwezulu kuyisithekelo sikaNkulunkulu nobuhlakani abehlisele onyazini ukuba adlulise lokhu esizweni. Nina bendlovu kubalulekile ukuba sivuke isigodo sakwaDukuza. Ngiyanitshena Zulu omnyama niyobona ukuthi kuyokwenzakalani. Niyobona imangaliso. Uhulumeni kaMthemba Ndunankulu ngiyathanda ukuthi sibambisene kahle nawe. Cishe ngingasho ngithi kubo bonke uPremier okungangena esihlalweni wena ngibambisene kahle naye. Ngiyathokoza ngithenga amehlo akho. Ngalokhu nina besilo ngiyabathanda kakhulu bonke. Ngafikela ubaba umhlonishwa uZikala. Umhlonishwa sikhonzene kakhulu.
ngase ngiba noma umhlonishwa uDube mbuya sasebenza naye ngakhonzeka kakhulu acha kulo premier lo hayi kuyehlela kumnandi ithemba likhona Mpembo ngiyathokoza nabesilo ngibonge kakhulu nina besilo izinduna ezikhona namakhansela ngithokoza kakhulu ingubo kaZulu ibutho likaZulu nina besilo umavikela hlalo ngiyathokoza nani ukuthi nikhona sizwe sonke sikaphunga noMageba ngiyathokoza ukuba niphume ngothilweni yize izulu linje lokho kukhomba ukuhlonipha nokukhonza nokukholelwa enkosini nasemakhosini onke asadlula lokho kungithokozisa kakhulu sizwe sikaphunga noMageba nina besilo sinabahlobo bethu ngoba siyake sithi njalo masenza lemisebenzi abayake bebe kanye nathi ngoba basuke bekholelwa einkolweni zethu esisuke sihlangene ngazo njengesizwe ngicela ukuba ngibike ukuthi kukhona ubukhosi bakwamawewe nobukhosi bamgidlane eMpumalanga okukhona nabo phakathi kwethu siyanemukela abahlobo bethu siyathokoza mina besilwe ngithokoza kakhulu mama nomagogo isimo masinje konke amathemba alala kuwo isimo masinje namhlanje ngiyathokoza ukuthi nawe futhi sibambisene kahle kakhulu umama nomagugu umhlonishwa yonke imicimbi yalapha eDlunkulu uhlezi ekhona esibambisile ukuthi nje angimhluphi ngoba iminyaka yami isephansi angisiyena lona ukugulela safuthi bese kudinga ukuthi kufuneka ama-helicopter kundizwe yonke cha angamhluphi ngaleyo ndlela mama nomagugu ngiyathokoza kakhulu umhlonishwa leli Zulu uma linje ayi lipheka okunye kodwa uNkulunkulu emuhle siyathemba ukuthi ngoba nize enkosini yenu akukho oyedwa ozogula nina besilo ukuhlangana kwethu kubaluleke kakhulu ngiyathokoza kakhulu umntwana waphindangene Nkosi yakwaButhelezi ukuba khona kwakho mangibona wena ngibona umkhulu wami umntwana nina besilo ngithokoza kakhulu iRoyal Council ngiyazi ukuthi miningi imibuzo ebuzwayo ngokuningi okwenzakalayo nina besilo ngiyacela ukuba simbekezelele uhulumeni nina besilo sengiqhubeka bengikhuleka ukuthi ngiyakhuleka ukuba simbekezelele uhulumeni wakithi ngokuba lezi zinto ezenzeka ngalesi sikhathi lesanamhlanje ziyaqala ukwenzeka ziseyimfundo okufanele ukuthi kumele ukuthi siyisizwe sibekezele ngiyathokozela kakhulu sizwe sikaphunga noMageba lokhu kukhulunywe yonyazi kuyusiko futhi ukuthi
isigodlo kumele ukuthi sibe khona ukuze kube nendawo eqondile la sasikhona ukuthi senza khona amasiko ethu. Indawo esikuyo njengamanje nina besilo, yebo uhulumeni usibambisile, kodwa le ndawo inendawo yomsebenzi wayo okungama-showground la kukhangiswa khona izinto, kanti isigodlo siyadingakala ukuthi kube isigodlo esiphelele kube umuzi wesizwe onakho konke, nala khona abantu abafisa ukukhangisa nabazokuvakasha bekwazi ukuthi bevakashele khona. Nina besilo, ukuhlangana kwethu lapha namhlanje kukhumbuzana ukuthi konje singubani, sisukaphi, kuphi lapha esibheke khona siyisizwe. Mina besilo ngingangeni olimini kakhulu ukushiwo umntwana ukuthi kube khona indoda iguqule isibongo ithathe esikankosikazi. Mina besilo kuwukonakala nokubhubha komhlaba lokhu ningakuvumi, ngoba kade ngisho nje akumele lokhu esasibambelele kukho kuseyilembe onke lamakhosi singakudedeli. Niyazi ukuthi isizwe sidukiswa kanjani? Sidukiswa ngokuthi senziswe izinto ezibheke eceleni esingakase sizenze futhi esiqalayo ukuthi sikwenze. Uyabadukisa ke la bengaboni. Angithubeke kumnandi ngani uthi napho kumele edlula la nizawuthola lokhu. Zulu mnyama, ngiyacela kulesi sikhathi uNkulunkulu unenzele into eyisimanga. Umdlokombane isilo esingizalayo ngiyasibonga ngokungizala kwaso ngendlela engizaleka ngayo. Angisho ukuthi ngithini, kodwa bakhona abanye abafowethu nodadewethu kodwa kuhamba kwehluke ingakho ngimla. Nabesilo kangizenzanga ukuthi ngime la phambi kwenu. Isilo bezizele sinamadoda ngabe kumama abanye, kodwa uNkulunkulu uyazi ukuthi kungani wathi ngalesi sikhathi indlula mithi iyona eyobihola isizwe sikaPhunga noMageba. Angikhethe la bese ngizonda komunye umuntu ukuthi uhleleni lapho wena selivuthile lashala cima. Ingathi ngiyibekile la, ingathi ngakufundela mina ukuba la, ingathi nga-apply application. Sizwe sikaPhunga noMageba, mbongeni uNkulunkulu ngalokho aninikeze khona. Ngiseduze noNyazi, ngizalwa amakhosi amabili. Kuyaqala kwaZulu, angisho ngishaya isifuba, kuyaqala emlandweni kaZulu ukuthi kube nesilo esizalwa amakhosi amabili, kuyaqala ngqa. Manje akusiyona into encane le, singayihuduleli phansi. Igama lami lilodwa, kade ngibhede izolo. Ilembe lahamba mhla ka-23
khona lapha kwaDukuza waphuma umphefumulo waphuma mhla ka-23 ngebirthday yami waphuma umphefumulo. Lento ke ukhokho wami ayeyenza ukuthi ethi thathani isidumbu niyosibeka ey'ntabeni ukuze sidle amanqe. Nodingane isilo sasemgungundlovu sakwenza kushaka lokho, sathi thathani umzimba wesilo niyubeka ey'ntabeni ukuze adliwe zilwane zasendle, iy'mpisi, kuthiwa amavatsha, amanqe, isiZulu. Kwathi ngakusasa usuku lwanamhlanje kumhla ka-24 isilo uDingane sathumela ibutho ukuthi alihambe liyobheka ukuba umzimba wengonyama iy'lwane zasendle sezikudle kangakanani. Niyazi ukuthi ibutho lathi malifika lafike lathola isimanga lafica iy'lwane zasendle zingasithintanga isidumbu senkosi zikhothamile eduze kwaso. Wabuyela umlayezo esigodlweni wethuka uDingane ukuthi into enjani le ngoba siyayazi impisi idla noma yini okubolile. Ingakho umuntu mekubiza ngempisi umshaya suke kwethuka ukudla into ebolile. Isilo uDingane sathi mhla ka-24 ibutho akasheshe afihlwe engazevuke. Umlando omncane nje olapha esihlalweni abadala bayawazi, ngiyabazi umhlonishwa uKhabazela naye okuPremier bayawazi. Uyivela kancane kodwa ngithe namhlanje kanguhlafune kanye nani. Sizwe sikaPhuma noMageba, ngiyathokoza Mphemba. Ngicela ukuba ngiqhubeke ngibonge isizwe sikaPhuma noMageba. Hayi suka, ngicela nishaye izandla indaba yomhlanga kuleli viki eliphelile, izandla phezulu. Benginovalo. Kwavele kwahamba uNkulunkulu kade lapha. Ngiyabonga bomama bami, bobaba ukudedela izingane zize emkhulekweni wesizwe kwahamba kahle kwaba isibusiso. Wazonda umthakathi. Wazonda umthakathi. Ngiyathandaza mina. Thandaza uNkulunkulu ophilayo. Ngifuna ukuganga ngishaya umthandazo. Owami umthandazo futhi umbani. Ngiyathokoza nabesilo sengiqhubeka. Ngicela ukuba nginqamule manje inkulumo yami ngenxa yesimo sezulu nesikhathi. Umuzi waseMashobeni sizwe sikaPhuma noMageba. Umuzi wenu loyana. Umuzi wenu niwubonile, umuzi wenu mkhulu loya muzi. Asikho isigodlo esilingana nalesiyana. Isona isigodlo esikhulu. Okuhlanganise lapha ke yile. Lesi isigodlo saseMashobeni sivuse isigodlo selembe saseMashobeni okuhambisana nesigodlo lesesila okungesinye naso. Masingavusa zonke izigodlo zelembe umbumbi walesi sizwe Zulumnyama angiprofit kodwa ngiyantshela ngiyobona izibusiso eziyosehlela njengesizwe.
Ngiyathokoza kakhulu MEC Buthelezi, MEC wakaKhoza. Hlezi sibambisene kahle nawe futhi. Ngiyabonga. Ngiyacela uba ngidlulise na umlayezo ndunankulu wesifunda. Ngiyacela ukuba isigodlo sasemashobeni, ngoba ngithi nje isigodlo sesizwe, okuyisona isigodlo esesiwubuso nala esekuwumsamo khona kaZulu walesi sizwe manje ngalesi sikhathi. Ngiyakhuleka Mphemba ukuba umnyango wakwaKhoza ngibambisane nawo ekwakheni lesi sikole. Ngicela ukuba ngiqhubeke ukuthi kungani ngikusho lokho. Isigodlo sesintu, onke amasiko esintu asekhombe kulesi sikhathi ukuthi azoba khona. Kuningi okuyintuthuko yalesi sifundazwe saKwaZulu-Natal esifisa ukuthi uma ukuthi bafisa ukuba bebone noma ngabe ezolimo noma ngabe imisebenzi yezandla, konke lokho siyafisa ukuthi kukhangiswe lapha kulesi sikole. Nezangoma lapha sinemfula emibili uMaduma neNkunzane. Kunanempophoma izangoma. Ayikho into engekho kulesi sikole. Ngiyacela nginendawo Mphemba la ngivulele khona ngoba ngibalekela lokhu ziyahlupheka izingane zethu uma ingenwa yidlozi. Laba ekuthiwa ngogobela bayagana. Umuntu ongasamthola ukuthi kuyikho noma kuyikho. Nginogobela bami ngesigodlweni engibalungisayo abangempela. Angeke akugobela uzofika ezogangela esigodlweni. Ngifuna ukuthi izangoma uma ifuna ukuthwasa zethwasele laphana ngoba sibalekela lokhu ukuganga. Kunendawo nje enhle nje sengiyicabile eyiphoshini engathi la ebese umnyango wakwaKhoza futhi ngibambisane nawo kube yimi okhipha lezi certificate zomngoma, ngoba akawazi ngalezi certificate, mina owaziyo ezami lezi zangoma. Ngiyacela Mphemba ilokho nje nina besilo ukuba kwethu lapha namhlanje. Kade sinomongameli kulonyaka odlule savula isikhumulo sezindiza iKing Shaka International. Bakwethu ibaluleke kakhulu, iyona tourism nefagugu lethu siyisizwe nesifunda. U-R66 uKing Cetshwayo Highway unezigodlo ezo-6 nomlando kaZulu. Ngiyacela MEC wami Duma wakwa-transport, ngithinta nonke namhlanje, ngiyeza kuwe madloba, ngiyeza manjani kwezolimo. Ngiyacela bakwethu ukuba ibambisane le minyango yonke ukusuka eKing Shaka kuze kuyophelela eMathobeni naseMathobeni. Ngiyakhuleka Mphemba la sizohlala khona sihlele kahle konke lokhu ukuze izinto zethu zihambe kahle nangohlelo lwakhona ngonyaka ozayo, ngoba iRoma ayikhwanga ngosuku olulodwa. Kancane kancane sizoze sifike la esiyakhona. Nami bekungelula ngena kulesi sihlalo, namanje akulula sele inkantolo umhlaba esesiphila kuwo abantu sebakholela ukuthi yonke into kumele ishiwe inkantolo.
kodwa thina phakathi ekujuleni kwey'nhliziyo zethu siyazi ukuthi isilo asibekwa inkantolo, sibekwa umndeni nayisizwe. Mina besilo ngithokoza kakhulu usuku lwanamhlanje, ngithokoza kakhulu usuku lwayizolo kuwo onke ama-financial institutions, FNB, Africa Bank, Ithala. Ngisaselapho Ithala Bank, ngicela sinyuse amasokisi. Ngicela senyuse amasokisi eThala. Mina besilo ngithokoza kakhulu usuku oluhle oluyisibusiso namhlanje Phunga noMageba. Ngiyathokoza namhlanje ngisadla ibirthday yami ayikapheli. Ngiyabonga Nkosi ngikusize.